Alright, so kule video soriyetha kuyona uskeleton ukope usize. Yes, umkope. Bebela ngazi nami kwenzakalani wagcina semkope. And then uma ungafuni ukuthi abantu bekope, you know what to do. You need to hit the subscribe button right now. This compilation we're about to react to was posted over a year ago. Let's check it out. Yo, Feto, here we go. Let's go. Skeleton. Oh, so ilena ile ama highlight ale video sayibuka. Remember reaction yayo lengikhulume ngayo kwi-intro. Yo. Abo ngingayithatha isikhala seskeleton. Ngeke nomjita ngathi ushawa wonke umuntu. Ayehlisa ivideo for ama copyrights. Phela YouTube unemthetho eminingi. Abanje uthi uzolela intombi yakho bekushaya. Manje buku usuhleli kanje. Usulele kuyona. Kodwa list indoda yayilweni. Leso zami lesithana sami. Dog, list uzamile. Shut up. Solesa ngokiss. Imaka umcabuze emlomeni noma? Umcabuze ehlathini. Shabas. Shayisanda. La machita. Mina ngisusa nginika wena ntando. Nantando umshabas. Namshabaso ishali yaphasi. Mina ngishayirana. The rest would be history. Shayawaso. The rest is history. Sakora ke la. We maka, we. Rona Messi. How? Rona Messi. Ha, uthishaya koroka joking. Kaji. Tsinja. Bafethu, ngaphambi ukuthi enze lento la. Cela ukuthi sithandaze. Nyawudinga umthandazo la. Okay. Oh hey, yasekhohliwe kombulu yawo wayeyikho. Kodwa manje takazenza manje beno plate. Kazi washintsha phi mfethu? If you know, play, let me know in the comment section. Ngoba ngathi indaba yadu ya. Hayibo, indaba mina. Labo ngathandaza kalakathi. Awufethu, sangisukela manje. Skeleton uhlelo ukuthandaza. God bless our food. Amen. Our food. Skeleton. Manje understand it lapho ushaya ingqele lezi abantu afike bethi okay singathandaza. Amen. Yabo lo muntu mfethu besanathule noma ngane ukuthi sayiqalile noma akaqali besanathule nje. Lapha thola isikhathi eside uzoba nakhe sethi amen like thandazela ngenhliziyo obusithandazela sonke. Nalabo abakhuluma kancane ashebe. Amen. Qamu amen kuphela nje. Sasithandazela ukudla futhi. Skeleton, umthandazo njani lo? Bheka. Nomthandazo engwaziyo. Kuphi ukudla skeleton? God bless our food. Kuphi ukudla? Lungile. Kuphi ukudla? Serious ndodlala ibhola nje. Ubona ama-outs. Ayishela ibambe mbaje le ntombazana. Qondile ngantshena ama-outs. Isho lo baba lo Oh, ile yaphathi lesa sibuka last time. Hayi abona. Ezifakela lo yamjida lo ya. Hayi. Hlala khona skeleton. Hey. Hallelujah. Qala ngenze. Yebo njani. Yaphila.
Azi uyaphethe. Kunento engimele ngitshele. Asiqala sa. Hayi, bengamthembi, hayi. Angiyamazi untando. Ya ngiyamazi ufuna uhlela. Yangicela inhlobo zalabafana lawo. Yena uthi ngicela ngikhulumele. Abathathi ngokukhuluma nama sebefayela wena ngoba sebafika lapha Untando yakho. sebeshawe igwababa manje sebefakela wena. Lawa abana nokuthi kwenzani? Subona abanaki sebekubiza. Ayubafu la. Ule uzokuphatha. Hayi, uyina ngempela kuskeleton la. Basahleka kaje. Alela, umnithuba khuluma nawe bo. Hayi okay. Linda bo untando yakusaba. Ngenze ukuthi phela etatazini utshela ustand wo latatazi. Hayi Nami lezi ngqayi embuye ngishaya mama uthi ngifayile ulova wami uQueen fike ngithi hayi abotlape nakaza abo sithe ulova wami akaza. Hayi ngifike mina ngithi hayi lo bafika kubiza bo. Manje ke ngithi manje uyakusaba so ingafika la hlapa afika phiki yabo uzobe ishashawe igwababa vele into ecommon ngabafana so ngisacela understand my sister umtshela uthi hayi ngakhuluma lapho ngafika la afike lokho ethi hayi mina ngikaze kubiza mawubona na ukuthi ayikho lento le noma ungahamba kodwa nje mfethu ubafimise yabo mfethu mshaya ngenqa lapho thothi ubafu wakhe akazi lokhu phezulu ithekini Shizela uptown. Sithini vele lapho? Mhlawumbe ufuna sizo. Elendonto yangihlekisa mfethu hayi ukuthi ngihlesa okay Thinthule mfethu Una lento ngitshena nangolu ya. Bacela ngikwenzele yona. Sengenzile. Nalabo lobo tha nakulo my sister okhuluma ngaye hlahla nayihambela xake ukuthi umbuzo uthi sethi awuyena ke lo untshela ngaye awana na uthi ukhuluma ngani Khuluma engasabi. Relax ukukhuluma. Uyibo. Ngifuna ukukhuluma nawe mina. hawu Zase ekhaya. Sikala khona. Umenzani uqala? Hayi ngamlayithise ngifake kimi. Hayibo. ayishayani kahle bono basithini Babe. Cela ukuba honest. Cela ungacasuki. I'm not meaning to offend you. Awuyini manje? Walokho chaza. Ufuna ukuthini? Ukuthi angazi ngizoyiba kanjani lento babe. Khuluma skeleton. khuluma ndoda Okay babe. Ever since ukundile I feel like mongibuka mina nawe sibukana man to man. Mfethu muhle nje mayegundile dog like uthini manje angiyazi ke le episode angiyikhumbuli mbuke mfethu muhle kanjani Ngithamba bomfana wami. Next time usifake enyameni qophi. Angijwayeli ka mina. How babe? Siwazi ungigeje ngeqhubu. Nenkinga mina. Next time nginqa eqophi. Ekuyona shot leya. warning shots like serious Ubaba uthi shiba njani qho phandle shayite eqondapi ubaba ngathi akuhambanga kahle Ngiyambela ke manje. Ngizwithini? ethi umkhombozo uthi uba indoda kwi relationship mfethu njalo nje mayekubeza uthi yamancane kusabhiza ngamayibomu nje mfethu ngathi manje njalo mayekubeza nawe ya plastic gang ayiphetha yikho into engayifunde ngale mfethu umuntu ezongithinta ikhanda uma efana singaxabana yikho into engayifunde umuntu ongithinta ikhanda especially mazethi mshana like talk ngithintelana ikhanda mfethu yabo ngiyacikeka hayi ukuthi phela uthi ngizomshaya ngenxa yokuthi ngithinta ikhanda kodwa nje iyacika nje lena tazokubhasha ikhanda nje ngathi angazi uyinza yakhe Indaba labo babezenza market. Ngenza haluzo
Xoliselani pho ngenzanga lutho. Xoliselani ngenzanga lutho. So vesana jump esayo ukuthi khona into yenzi kumele ukuthi hayi bafo mina ngenzanga lutho. Already useyaxolisa. Xoliselani ngenzanga lutho. Ngizangalutho mina futhi. Boss thule ngayiphi inyanga. Ngizangalutho mina futhi angicala mina futhi. Ngicala futhi. Ngithola umgaqweni. Ehambayo. Ngizangalutho. Ngicala futhi ngixolele nani futhi. Ngicala futhi. Ngiyekele. Shampa mayo. Ungavika. Wavika? Siyanda. Sorry. Hayi ngikho ready. Futhi ngicela futhi. Ngenza ngalutho mina. Kase umshaya ke lesi. Engekho ready. Phinda ukukhulumisa. Uma ngitsho ukuthi awukho ready. Sibambeni impa. Awukho ready. Shaya impama ndoda. Uhayizelani manje hayibo sithini ngalomjida mfethu. Akawa mina hlapha umuntu mayethi ayifenda ukuhlaba impa abohlapha makuthandlalisa ayifenda ukuhlaba besane ngicimeze ngithi ayishaya ngoba ngiyazi ngicimezela mboni lutho angifoni yabo mamvula amehlo lapho uzongisikaza mase ngiyavika yabo mase bona ukuthini mase bona uthi ngikwa ngoba sangicimezela ngithi ayishaya yabo noma ngangisikaza vele noma ngangisiyana noma ngangishaya kodwa nje bengavikanga yabo ngone uthi akufika kusikaza mase uyavika mase uzobona sathi uzibona ukuthi uyi kanti igwana ngenxathi nje uthi uyavika ngoba sanuyicimezele nje emnyekela kushaye mnyekela kusika uma ukuthi akusikaza anivele ucimezela ubona lutho Ntombazana. Ufuna njani? Lesa futhi. Kuba yiphuthu. lento yakho nonana ngakhekaliswa intombazana ngiyadlana Xolisa futhi. Angazi lo ngoma. Futhi This girl is on fire. Ingadlali angikwazi. This girl is on fire. This girl is on fire. Hayi yabo pizza mi hambiselana. Is on fire. This girl is on fire. This girl is on fire. This girl is on fire. Gogo wena. Malemez. Tsama xatha u7 bese uyabaleka. Sokuhupa. Mase sakufica. Sokushaya. Mase ngafica unje umshayi. Ngesikhathi sakhe. Kuthi into abayihlangana. Kodwa abantu bahlangana. Basisha. Hawu. Baleka already bethu saqatha like Now it's bad. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Oh, ubashaye ngenqa. Khona. Nenzeli. Inhlanipile le ndoda le. Yabona nina ngizonibamba nina ngizonibamba kujana ngenziwa kanjalo mina. Ngikhoste phayi mina manje phayi busuku. Ngizonibamba ngitshela. Ngishwele ngami nina. Dodla.
Robha lokho. Come on, Story. Oh, come on, Story. Oh. Yo. Puckle. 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 Mshaya apakatha ukenqika. Ha, amshange aphathakanqa. Phambi kwentombi yakhe. Ha, phambi kwentombi yakhe. Ha, ethanda ukuthi hawu. Hayi wena Nkosi. Leli mali. Athi ngathi kumele sishayeke le. Sicela ethele full of disappointing me. Kurong nje ukuthi phambili nditha uNkulunkulu. Hey, Lulu ya hayi. Sabe celebrate ngamaqueen. Adlala. Nkosi baba, ngiyelele. Hawu, wena uzophosa. Wanyakaza uphoso! Tama support hlekisa mfethu. Oh. Anyakaza uphoso. Sithi nje nami noma senyazi somuntu. Wanyakaza umuno. Hayi bafethu. Gentlemen, half time! Thank you Lord. Thank you Jesus. Amemele ubize mina nje qedela sona lesasidudla lesiya. Shaya nje mfethu. Umphusha Ngibona isikhathi. bekunyaka umphushe awe phansi. Ehle noSathane bephuzwa yini? Baxolelene ecabanga. Skeleton, focus on the fight. Yeqama mangala. Ladies and gentlemen! Ela mthetheneni. Hayi. Skeleton. Yo. Hayibo. Kata kosinathi mfethu umibhalela lento manje. Umkopho. Kopelana. Yo kosinathi jami. Engadlala mphamisi. Phamisi nombolo mina mfethu. Umthando Cristiano Ronaldo better hit the laparin mfethu. The best, okay, one of the best football players. At that, going to wrap it up for today's video. If you enjoyed the video, please go ahead and smack the like button, smack the subscribe button.